Ngibingelela bazalwane egameni lenkosi uJesu Kristu. Leli yizwi lenkosi olilaleleyo noma olibukelayo lapho khona sishumayela khona izwi lenkosi, siphinde futhi sihlole imibhalo njengokusho kwakhe uJesu othi, hlolani imibhalo ukuba nithi kuyona ninokuphila okuphakade, iyona efakaza ngami. Ngithatha le thuba leli ngibonga uNkulunkulu ukuthi akwazi ukungimisa phambi kwenu, kungekona ukuhlakanipha kwami, umusa wakhe angenzele wona. Ngiyawubonga. So usuku nosuku ngiyafunda, ngiyakhuliswa, hhayi ngoba ngingcono kunawe noma nabanye abantu, kepha ingoba nginikwe ilungelo lokuthi ngikwazi ukukhuluma. Bengingakwazi ukukhuluma, bengikusaba ukukhuluma. Bengithi mengizilalela ngikhuluma bese ngathi ngiyabheda. Isizathu ukuthi uma sowutshelwe kaningi ukuthi awukho good enough, you're not good enough, uyakukholwa lokho, usungakutshelwa uNkulunkulu. uNkulunkulu u-good enough, u-perfect, uyasithanda and futhi ufuna ukubona siphelelisiwe ekumesabeni, nasekumazini, kumthandeni uNkulunkulu. Ngakho uSathane uyawufaka umoya wokwesaba, inkohliso, lo moya osuke ufaka uNkulunkulu asitsheleke athi asinikwanga umoya wokwesaba, kepha sinikwe umoya wothando nomqondo ojulile ngokuhlakani. So ngokuhamba kwesikhathi uNkulunkulu uyena ongibuyisa endleleni, ongenza ngibe nokumethemba ukuze ngizithembe nami. Angizithembi ukuthi nginamandla onke ukuze nami ngikwazi ukuma phambi kwabantu, angimi ngokuhlakanipha kwami, kepha ngima ngoba unginikile amandla. So amandla akhe anginika ukuzethemba, lento ekuthiwa i-confident, not i-pride, not ukuziphakamisa, not ukuziqhenya. Ekuziqhenyeni kwami ngiziqhenya enkosini, ngeNkosi uJesu. So uma nginikwa ilungelo lokuthi ngikwazi ukukhuluma nabantu, ingokuba nami ngomunye wabantu bengeke athathe isilwane akhulume nabantu, ubezothatha omunye wabantu akhulume nabantu. Yingakho akudala u-Adamu, wamnika umyalelo u-Adamu, wafundisa isizukulwane sakhe, ethumela u-Abraham, ethumela uNoah, ngokuba uwumoya uNkulunkulu umoya. So mekhuluma nabantu, ukhuluma ngembono, akhulume nangamaphupho, bese kuthi labo abakholwayo bese bayahamba bayofakaza, badlulise umyalezo njengokuba uNkulunkulu ebayalele. So nami ngomunye kubantu othole isambulo sokuthi ngikwazi ukukhuluma noNkulunkulu, uNkulunkulu akhulume nami, mina ngedwa. Umuntu nje nomoya oyingcwele unesiphiwo sokwazi ukuthi umoya oyingcwele amsebenzise. So uNkulunkulu usebenza ngabantu ngokuba abantu bakhiwe ngani, ngomfanekiso kaNkulunkulu. So imibhalo iyasivezela. Incwadi yesibili kaTimotheyu, isahluko 3, iyasivezela ukuthi iBhayibheli liphefumulelwe uNkulunkulu. Into ephefumulelwe uNkulunkulu, lokho sekuyumfanekiso wokuthi izinto ezikeBhayibhelini zikhona ngamandla kaNkulunkulu. So abantu ababebhala iBhayibheli, abaprofethi nabapostoli nababhali, babegcwaliswe umoya oyingcwele. Lokho futhi uyakuthola kwincwadi
yokuqala kaPetru sahluko 2 uverse 20 ithi nazi-ke konke lokho ukuthi akukhona esisodwa isiprofetho esavela ngaphambilini, kepha amadoda akuthiwa abaprofethi ayegcwaliswe umoya oyingcwele. uNkulunkulu ungumoya, umoya wakhe, ngoba thina singabantu bakamoya. La emhlabeni kuthiwa idokodo. Idokodo kusho ukuthi indawo la isikhashana esikhona. Sihleli la enyameni, imphefumulo yethu uNkulunkulu uyifake enyameni. So ikhaya lami la emhlabeni ilona leli. Umuzi wami wale emhlabeni iwona lo engihlangana khona noNkulunkulu. Ingakho kuthiwa imizimba yethu iyithempele labani likaNkulunkulu. So uma kuyindawo kaNkulunkulu le, uNkulunkulu othi yena ungcwele, kumele nami ngizame ukuthi ngiphathe indlu yakhe ngobungcwele. Lokho engikushoyo uyakuthola kwincwadi yesibili waseKorinte sahluko 5 mawufunda nje iyakuvezela. Phinde futhi sihambe selapha kwincwadi yokuqala kwaseKorinte sahluko 15 kusukela kuverse nakhona verse 18 iyakuvezela, but mawuyifunda yonke nje iyachasisela kahle hle ukuthi lo mzimba uNkulunkulu ngesikhathi edala umuntu lapha kwincwadi yeGenesis uthi masenze umuntu ngomfanekiso wethu bese asifunze. So uNkulunkulu uma engakha ungakhe ngomfanekiso wayesephefumulela umphefumulo wokuphila kumina. Nginomphefumulo wokuphila, bese kuba khona umoya wakhe-ke okuyinto afuna iphile kumina, umoya wakhe, umoya oyingcwele. Umoya oyingcwele kufanele uphile kumina. Lo moya oyingcwele okuKristu iwona moya oyingcwele ekumele uphile kumina nakuwe. So uJesu mase kuvela lapha kwincwadi yaseFilipi sahluko 2 kusukela kuverse 5 isisivezela ithi mawubekini lomqondo owawukuKristu Jesu, owathi esesimweni nokuba umfanekiso kaNkulunkulu enikwe amandla onke, wangakubona lokho kuyinto yokuthi ayiphange noma kuyinto yokuphangwa. Into yokuphanga yinto, asike sithi siyadla ndawonye, sidla ndawonye, sinika ukudla siba u4, bese mina ngishiya isipuni ngithathe ngikwampune ngesandla ngifake konke emlomeni, ngiphinde ngikwampune ngesandla. Laba abanye abasadla ngezipuni badla kahle, kepha uJesu akakubonanga kuyinto yokuphangwa. Abanye bathi ukugebenga, irobbery, ukuphanga, ukugebenga, akakubonanga kuyinto yokugetshengwa ukuthi kube khona ubungcwele noNkulunkulu enyameni. Kepha lithi iBhayibheli wazithoba, wazilinganisa nabantu. So iBhayibheli lithi ulizwi waba senyameni, ulizwi waphenduka inyama. Incwadi yaJohane leyo sahluko 1 lapha kuverse kusukela verse 11 kuya ku14. So uma uNkulunkulu wakwazi ukuthi azehlise athumele indodana yakhe yona yodwa ezelwe ukuba ize phakathi kwethu izosifundisa ukuthi kungani sila emhlabeni. uNkulunkulu kusho ukuthi unomoya wokuthobeka, unomoya wothando, unomoya wokubekezela. Ngokuba uthi enye indawo lapha eBhayibhelini ukuba akuwona umusa kaNkulunkulu, ngabe sesifana neSodoma neGomora, ukuba kuwona umusa. So ukuvuka umusa, ukuphila umusa, ukugqoka umusa, ukudla umusa, ukulala umusa. Yonke into i-umbrella umusa. Sinikwe isikhathi sokuthi sinikwe umoya yokuthi esethi-ke odla
inyama yami aphuza igazi lami unokuphila okuphakade ngokuba uJesu uyeza la kuthina azophila nathi asifundise ukuthi uNkulunkulu ujatshuliswa kanjani. Ubani ojatshuliswayo? uNkulunkulu. Ukuze ukuthokoza kwami nami kube kuningi, kube kukhulu, kumele ngithokoze bani? kuNkulunkulu. uNkulunkulu yena uthi mase ngijabulile ngoba ngijabuliswa uyena ongabonwayo, angijabuliswa ukubonwayo. Ojabuliswa ukubonayo kuba nzima ukujabula kwakhe ngokuba kusho ukuthi uma engayiboni leyo nto emjabulisayo, uthando lwenjabulo namandla enjabulo ayaphela kuyena. Kepha lowo ojatshuliswa uNkulunkulu, uthando lwakhe nenjabulo yakhe nenkazimulo yakhe ihlezi isenkosini. Abantu babona sengazi ukuthi akekho normal. Abanye bayathuka bafuna ukwazi ukuthi hawu wawusukhazimula kangaka, kanti uJesu okhazimula kuwena, wena ujabuliswa uJesu. So ngawo lo musa ke sishumayela uthando. Ngifuna uyiqonde lento le yothando. Angiyiboni kuyinto engingayiphanga ivangeli. Ivangeli alikho ngami, akulona elami. Kepha ivangeli lingoNkulunkulu okuKristu Jesu. Uma nginikwa ithuba lokuthi ngikhulume ngoNkulunkulu, ngithula ubufakazi ngamandla akhe empilweni yami ukuthi ngibona uthando lukaNkulunkulu kimi. Ngoba uNkulunkulu ukwazile ukungikhipha empilweni ebingiholela ekufeni. Okokuqala lokho ngisakhuluma ngami. Ngikhule ehostela lapho khona uNkulunkulu bengingamazi nomndeni wami ubungamazi. Yebo, ukuya emasontweni yinto ekhona. Abantu bahambe bayokhonza kepha bengazi bakhonzani. Nami ngingenile iminyango. Kade ngabizwa, ngibizelwa ebungcweleni. Kepha isikhathi sokuzwa sifike ngo-2022. Lapho khona uNkulunkulu esezambula kumina ngokupheleleyo. Kepha uma ngibheka emuva, ngiyabona ukuthi uNkulunkulu kade aqala ukungibiza. So sonke lesikhathi leso uSathane ubengajabuli, ingakho ebekade engifukuzisa, engenza ngingezwa, engenza ngizicabangele mina, engenza ngibe umuntu ozizwa ecindezelekile ukuze ngizothatha usizo lwakhe. Ngiyiphilile-ke impilo kaSathane. Ngayiphila nje isikhathi eside impilo kaSathane. Impilo kaSathane akukona ukubhema kuphela, akukona ukudakwa utshwala. Impilo kaSathane ukungazi lutho, ukwenza noma ngabe yini ngoba siyakhohlwa ukuthi besintshontsha. Siyakhohlwa ukuthi besiqamba amanga. Siyakhohlwa ukuthi besinenzondo. Bese sigijimele lezono lezi esibona abanye abantu bezenza, kanti uNkulunkulu ufuna ukuqala afakaze ngawe ukuthi wena ubuwumuntu onezindebe ezingcolile. Ngiyamkhumbula uIsaya sahluko 5 ebona inkazimulo kaNkulunkulu. Kwasuka ingilosi yayothatha ilahle. Ngalesikhathi isothatha ilahle, yena usazibone njani yena? Uthini yena uIsaya? Uthi mina muntu wesono nezindebe zami ezingalungile sengibona ubuso bukaNkulunkulu. Kepha ingilosi yabuya nelahle yalibeka emlomeni wakhe. Imhlambulula. Ngoba uNkulunkulu ube sembekela isikhathi. Into emnandi ukuthi kuyavela ukuthi uyazehlisa. Ayikho into ebalulekile njengokuzehlisa phambi kaNkulunkulu. Abaningi bethu bacabanga ukuthi uNkulunkulu umngani wabo. Bese belahlekelwa ukuhlala ekuzithobeni. Uyalizwa ithi lapha kwincwadi yokuqala kaPetru sahluko 5. Zithobeni ngaphansi kwesandla sikaNkulunkulu esiphakemeyo. Ukuze uma sekufika isikhathi aniphakamise.
Le gama lokuzithoba igama lokuthi funda ukulalela. 1. Funda ukuzehlisa. 2. Ukuzehlisa kufundisa ukuthobeka nokuthobelana phakathi kwabazalwane. uJesu akazange ukuzokwakha inkolo, weza ukuzokwakha umphakathi wabangcwele. Inkolo igcina seyihamba ngokomuntu, kepha okukaNkulunkulu kumile endaweni yokuthi uNkulunkulu yena umla. So uma uJesu esefika lapha kwincwadi yaMathewu sahluko 5 entabeni eshumayela, uyasivezela ukuthi abanjani ababusisiwe kusukela kwincwadi yaMathewu sahluko 5 kusukela kuverse 3 uze kuyophuma ke kuverse 12, verse 12, esivezela ukuthi abanjani ababusisiwe. Bese khona kuleyo ncwadi aqhubeke lapha kwincwadi yakhe uMathewu eseveza ukuthi uma ukulunga kwethu kungadluli kwabaFarisi ngeke siubone umbuso kaNkulunkulu. AbaFarisi uyabaveza ngokweBhayibheli ukuthi abantu abanjani. So uthi nathi ke ukukholwa kwethu angafani nokwabaFarisi abazibona belungile kunabanye abantu. Kepha ukulunga kwethu makube ukuthi silunge phambi kaNkulunkulu, singahlulelani silahlane. Ngokuba lokhu engithi uma ngikulahla ngakho ngizibona ngilungile mina, nami ngiyalahlwa ngokulunga kwami ngokuba nami ngizibona ngingcono kunomunye umuntu. Mina fanele ngizibone ngingcono kunami izolo. Umsebenzi wami lo. Ngizibone ngingcono kunami izolo. Cause imina olungiswayo. Umakhelwane wami ulungiswa ngoba lolu thando olufakiwe kumina ngiyaliveza kuyena. Angimqalekisi umakhelwane wami. Angimhlebi umakhelwane wami. Angimthuki umakhelwane wami. Kepha inhliziyo yami iyakufuna lokho uma izwa ubuhlungu obulethwa umakhelwane wami. So, ilapho ke ngithi mina Nkosi ngiyacela ungithethelele ngoba ilapho khona ngidinga ukulungiswa khona. Ngingaziboni ngilungile emehlweni ami. Kepha ukulunga kwami kukhazimulise ukulunga kwakho. Ukuze ekuhambeni kwami ngingeze ukuzithola ekulungeni kwami ngizithole sengizibona mina engathi mina noNkulunkulu siyalingana, mina noNkulunkulu sabangani. Cha. Ngiyohlezi ngaphansi kwakhe, ngiyohlezi futhi ngifuna ukulunga kwakhe. So uma esethi-ke ningathi ngizobhubhisa umthetho nabaprofeti, angizelanga ukuzobhubhisa umthetho nabaprofeti, kepha ngizogcwalisa. Ngokuba kuze kupheleliswe konke akukhona okodwa okubhaliwe ukuyichashaza noma umbhalo okusemthethweni okungeke kwenzeka noma ekumele kwenzeke ukuze izulu nomhlaba kudlule. Fanele konke okuseBhayibhelini kwenzeke ukuze izulu nomhlaba kudlule. Mawufuna ukuthi lokho nje ukugcwalise ngoMoya oNgcwele, uJesu uIsaya ukhuluma ngaye nje kakhulu. Isaya ukhuluma ngoJesu. Mawufunda incwadi yaIsaya nje sonokuqonda iTestament elisha, mawufunda incwadi yaIsaya uzozwa nje uIsaya ukuthi la uNkulunkulu uyazambula ezoza nezinto ekumele zenzeke. So kumele kugcwaliseke konke okusemthethweni nabaprofeti bese ke ukuthi izulu nomhlaba kuyadlula. uJesu akazange ukuzobhubhisa kepha uzogcwalisa. So uma ezogcwalisa
lezi ncwadi le ncwadi yaMathewu sahluko 5 mosuka kuverse 17 kuze kuyophuma kwivesi lokugcina iyakuvezela ukuthi yini uJesu ayigcwalisile ngokuba kumimbhalo uthi nizwile ukuthi ungaphindi, uzwile ukuthi ungabulali, uzwile kuthiwa wothanda umakhelwane wakho uzwe nesitho sakho. Uyakuvezela izinto azigcwalisayo uJesu ngokuba yini usefuna ukufaka lo moya wobunye phakathi kwethu. Ingakho uJesu ekhuluma neSamaritan, le ntombazane ewumSamariya. Uma ethi uJesu kwenzeka kanjani ufune utho kumina ekubeni wena ngumJuda mina ngumSamaritan, mina nawe asihambelani? Umthetho wawusho njalo, kepha uJesu mase ugcwalisa yena uthi akuhambi ngokwenyama, hamba ngokomoya. Akasho njalo eBhayibhelini but ngiyakwambulela ngoba manje ngifuna uqonde. Uthi uJesu ubaba wazi ukuthi ubalo ucela amanzi, nawe ubuzongiphuza amanzi ngoba mina ngakunika amanzi okuphila. Lo wesifazane ngokwenyama uthi-ke awunayo into yokukha. Kepha ngokuhamba kwenkulumo uJesu mase emambulela umuntu wesifazane esethi-ke okay, hamba-ke obiza umkhwenyana wakho uze naye la. Usethi-ke lo munye anginayo umkhwenyana. Uthi uJesu uphendule kahle kulokho ngoba lo naye akusiyena umkhwenyana wakho. Ngokuba so-ke waba nabantu besilisa abawu-5. uJesu uyaprofitha la kulo muntu wesifazane. Lo muntu wesifazane usethi-ke ngiyasola yini engathi umprofethi. Uthi thina silindele uKristu. Uthi uKristu yimini impela lo okhuluma naye. Yabona ngifuna ukuveza ukuthi uJesu weqe umthetho obekuwabantu ukuthi thina singeni kumaSamariya. Usezofaka ngokomoya usethi manje leyo nto iyaphela. Ngoba mayiqhubeka inkulumo kuyona le nkulumo yakhe athi-ke uJesu labantu bayakhonza nikhuleka kweningakwaziyo. Ngoba uthi lo wesifazane obaba bathi uNkulunkulu somkhonza kuphi? Entabeni. Kepha nina nithi ukhonzwa kuphi? eJerusalema. So uyabona ke manje lokushayisana kwembono. Uthi uJesu-ke isikhathi siyeza and isikhathi sona manje labo abakhuleka uNkulunkulu bayakukhuleka ngomoya nangeqiniso. Abakhuleka kuNkulunkulu bayakukhuleka ngomoya nangeqiniso ngokuba uNkulunkulu ufuna abanjalo. Akanandaba ukuthi umJuda, umSamariya, umZulu, umXhosa, umGibhithe, umlungu, Indiya, akanandaba. Uthi uNkulunkulu ungumoya. So laba abakhuleka kuye bakhuleka ngomoya nangeqiniso. Abakhuleka kuNkulunkulu beza ngomoya nangeqiniso. So lo muntu wesifazane mesehamba esethi-ke ngimtholile umuntu ongitshele zonke izindaba zami nezinto engake ngazenza, futhi ngiyasola ukuthi uyena uKristu lo beza kuze. Lithi izwi bonke basebeza abantu beza kuJesu, wabafundisa uJesu. Uthe mase bafundisile basebethi kulo muntu wesifazane sesiyakholwa, hayi ngoba sizwe ngawe. Futhi ubufakazi balo muntu wesifazane khona lento abantu abayididayo, angifuni ukuphuma kwitopic. Umuntu wesifazane waprofithwa uJesu, wahamba wayofakaza ngakubo wathini, ukufakaza nje ukusho ukuthi uqhumukise sengihlangabezana noJesu ongivezelile izono zami. So abantu mesebeza kuJesu abezi ngoba bashunyayeziwe, ingokuba ufakazile ngoJesu. Basebeza basebethini sisizizwele thina siyakholwa, hayi ngenxa yakho ngoba sizizwele thina. Okay. So lento yokukholwa iqhamuka ngani? Ngezwi likaNkulunkulu.
bese kuba ukukholwa, bese umuntu eyaphenduka, bese umuntu eyavuma ngomlomo wakhe kubalwe njengensindiso. Lokho kuthini? Ulizwile izwi, wakholwa, wavuma, wase uyasho ngomlomo wakho ukuthi uJesu Kristu uyinkosi kube inkazimulo kaBaba. So uJesu ke akayiboni lento yokuthi akhulume ngoNkulunkulu kuyinto angenza ngayo inzuzo. Akayiboni lento ukhuluma ngoNkulunkulu ukuthi ingamenza yena abemkhulu. Ingakho meqhamuka nendoda le ekuthiwa yayicebile isigwili, siza kuyena sithi ke yini engingayenza ukuze ngingene embusweni kaNkulunkulu? Uthi uJesu hamba udayisa konke bese ubuye uzolandela uNkulunkulu. Ile ndoda kuthiwa yavele yashintsha ngisho ebusweni ngokuba yayinezinto eziphathekayo icebile. uJesu akashongo ukuthi wonke umuntu kumele enze njalo. Akubona umyalelo, isifundiso leso sokuthi uJesu emva kwalokho uyasho uthi ke kubukhuni ukuthi abantu abacebile lemhlabeni nabanothile bangene embusweni kaNkulunkulu kunenkameli elingangena ngembobo yenaliti. So abantu ke sebethatha izinto abanazo bayonika ngoba nakho bathi uma ukuthi uyapha ipha. Angifuni futhi ukugxila lapho. Mekuthi kumele ngigxile lapho siyogxila ngenye indlela, but ngifuna ukuveza isiphiwo sikaNkulunkulu. Isiphiwo sikaNkulunkulu asiyi ukuthi mina ngimuhle kangakanani noma ngihlakaniphe kangakanani noma mina ngifunde kangakanani. uNkulunkulu uthatha okudelelekileyo akusebenzise for udumo lwakhe, hayi lwami. So angiziboni ngimkhulu njengoba ngimlana nje, angimile ngoba ngifuna i-attention noma ngifuna abantu bezwe ukuthi sengiyakholwa. Cha, umusa. Njengoba sengikhulume for 27 minutes ngiveza ubufakazi ukuthi uJesu siyafakaza ngaye. Uma sesifakazile ngaye bese ke kufika isikhathi sokuthi abantu bamfune lo Jesu. Bese kuba ukuthi uJesu ke useyakwazi ukuthi labantu abacathulise. Angikwazi ukuthatha into efundiswa abantu abangaphakathi enkonzweni ngiyoyifundisa abantu abangamazi uJesu, abangakomamukeli uJesu. Angikwazi ukusuka nezincwadi zaka grade 12 ngiyohlala emgaqweni ngithi ngifundisa abantu khona abantu bezohlakanipha. Nawe uyakwazi lokho ngeke ukwenze. Kwenzakalani? Umuntu ufanele eqale kusuke ngaphakathi kuyena ukuthi afune ukufunda. Ngingahlala nabantu abawu4 abahlala ngaphansi kwebridge noma emgaqweni. Ngibathengele ukudla. Uma ngibathengele ukudla, mengijwayele ukubathengela ukudla lokho kuzoba usiko noma kuzoba umkhuba abazotshela uma bebona mina babona ukudla. Kepha uma ngibathengele ukudla ngihlala nabo mase sixoxa. Labo bantu labo khona into umoya ingcwele azoyenza kubona ngaphakathi uma engithumile mina ukuthi ngihambe ngiye kubona. Ngoba uyena kuphela okwazi ukuthi akuthume bese kuthumile bese kufezeka izwi lakhe. Uthi kwincwadi yaIsaya sahluko 55 njengezwi eliphuma emlomeni lami alibuyeli ekunina noma libuyele emuva lilambatha, futhi alibuyele emuva lingenalutho. Uthi konke engikushilo kuyagcwaliseka. Uthi njengoba izulu melinetha imvula ayikwazi reverse iphinde ezulwini, kepha iyaphansi emhlabeni ifike yenze umsebenzi wayo, khipha izithelo. Uthi kanjalo ke nezwi lami ngeke libuyele emuva lilambatha. Sesiyambona ke manje uFiliphu esebona umthelo. Umoya ingcwele uthi hamba uyoncika kuleya nqola leya, gijima. Waya uFiliphu. Wafike wakhuluma nendoda efundayo, ifunda iBhayibheli, ifunda incwadi yaIsaya. Ubuza uJesu, uyabuza uFiliphu uthi ke
Ngabe uyaqonda nje okufundayo uthi lona umthenwa ngizoyiqonda kanjani lento ngingenayo umfundisi noma umuntu ozangifundisa. Yayisimbiza le ndoda ukuthi akagibele enqoleni. Wagibela enqoleni bahlala phansi. Wayesebuza ukuthi le ncwadi ikhuluma ngobani? Ngabe lo muntu ukhuluma ngaye noma umprofethi ukhuluma ngaye? Kuthiwa wayesevula umlomo uFilipu wamfundisa ngoJesu. Ngoba uthunywe ubani? uJesu. Baningi-ke abantu abazithumayo nabantu abasuka bazithuma isikhathi singakofiki ngoba benentshisekelo. Uthola ukuthi umsebenzi awenzeki, abantu abaphenduki ngenxa yokuthi lento uyenza ngamandla akhe. Kepha uba lento bese kuyisikhathi abesinikiwe ukuthi lento ayenze ubezoyenza igcwaliseke njengezwi likaNkulunkulu. Ukushumayela isiphiwo uNkulunkulu asipha umuntu ngokwesilinganiso sakhe. Sinika umuntu ngokwesilinganiso sakhe. So abantu abagcwaliswe ngomoya oyingcwele abantu uNkulunkulu azambulile kubona. Bagcwalisiwe. Angishongo ukuthi mina abantu abakhanyiswe umoya oyingcwele wadlula. Abantu abagcwalisiwe basuke begcwaliswe uNkulunkulu. uNkulunkulu futhi obalawulayo abazilawuli. Uyabona umpostoli Pawulo esalawulwa umthetho nabapriesti nentshisekelo yakhe. Yonke into ade yenza ubeyenza ngelukuluku. Kepha mase kufika uJesu umvala amehlo 3 days ezambula kuyena. Emva kwalokho umpostoli uPawulo akasahambi ngokwakhe, usehamba ngoba umoya uyamhola. Uma ngase njengabazalwane sifunde lento yokuholwa umoya oyingcwele, hayi umhlengi, hayi umfundisi wakho, hayi ivesi olithandayo, umoya oyingcwele. Uzofisa ukwenza konke okufunwa umoya oyingcwele. Uzokulwela ukwenza into efunwa umoya oyingcwele ngokuba sowamkele yena uqobo lwakhe. Awamukelanga umoya oyingcwele kamngani wakho noma kamfundisi wakho noma ngabe umoya oyingcwele kabani. Wamukele umoya kaNkulunkulu. Umoya kaNkulunkulu ufuna labo abazomkhonza ngomoya nangeqiniso. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabonga. Baba uNkulunkulu onamandla namanje intando yakho mayenziwe. Njengokusho kwembhalo uthi phendukani yilowo nalowo abhaphathizwe egameni likaJesu Kristu kukho ukuthethelwa kwezono khona nekwamukeliswa isiphiwo sikamoya oyingcwele ukuba lesithembiso ngesene sabantwana benu sabo bonke abakude wonke inkosi eyakubabiza. Nathi uNkulunkulu siyafakaza ngamazwi akho nangobufakazi bokuthi uNkulunkulu besiyizidalwa zenyama namhlanje usenze sabasha. Kwaguqulwa izingqondo zethu sesiyakwazi ukukhuluma ngokwethembeka phambi kwakho singazami ukucezula izwi likaNkulunkulu ukuze livune ukukhohlakala kwethu. Kepha uNkulunkulu ukuze ukhazimuliswe njalo ngegama lenkosi uJesu Kristu. Siyakubonga namanje uNkulunkulu, siyakubiza sithi intando yakho mayenziwe. Ngameni likaJesu Kristu unini mandla onke ukuze phakade. Amen. Ngixolise kulabo abafuna ukubhabhadiswa njengoba nje ngisho nje incwadi Izenzo sahluko 2 verse 38. Labo abafuna ukubhabhadiswa ngiza kusithinta kule mininingwane le oyizwile noma oyaziyo noma engizayikuyibiza manje. Iphone number uyakwazi ukusifonela noma usendele imessage noma uWhatsApp. Inamba ithi 066 566 9245 noma i-email address ethi izwilengkosi.ujesukristu@gmail.com. Ilapho khona uzokwazi ukuthi usithinte khona. uNkulunkulu emuhle uyakusixhumanisa kufezeke icebo lakhe. Lude uhambo nendlela futhi iyincingo ifuna abantu abazimisele.
So sizidele enkosini ukuze uJesu mebuya nathi sikhazimulwiswe kanye naye, ngokuba sibekelwe ithemba lokuthi ngelinye ilanga siyokufana naye, siphile naye kuze kube phakade. Ngiyambonga uJesu Kristu ngani bazalwane. Ngithi inkosi iphinde isigcine siphinde sibonane ngokuzayo egameni lenkosi uJesu Kristu. Amen.